Kunjalo kusezaba njalo futhi. Ngibingelele kumhlaba, ngibingelele kusizwe, ngibingelele kumagumbamano omhlaba jikelele enyakatho eningizimu mpumalanga nasentshonalanga. Ngikhahlele kwinkosi nenkosana kwisizwe sonke siphela. Isenguye-ke lo udokotela omkhulu, udokotela umshayi wezitha. Inkunzi abekhuzi uhlaba engakahlabe ehlaba ngophondo kuye nodaba. Hambela emnyameni nhlango kodwa ilizwe umzulu likhanyele licala lidlanga libe luqedelela. Pitbull abanqamu umsila abantu bayibulala kanti bayayihlupheza. Sandla siyathinta, siyabusisa. Jikelele kwisizwe sonke. Kumele-ke indawo yasetolofiyeni eqonce. Hehe. Sekukudala sizwe sakithi singasabonani kwinkonzo zonxomana noma kumabonakude noma kuma-video wami noma ku-channel yami. Kodwa-ke ithi into impilo iyawufukuzelwa. Nathi bodokotela impilo siyayifukuzela siyayela. Impande yahanjelwa, impande yagunjwa, impande. Yenye into impande. Kodwa wena ukholelwa kuyo, wena ungakholelwa angazi ukuthi ukhulelwa wapi. Hlala kodwa kwinto nawe ukholelwa kuyo. Kodwa thina zinyanga nobaba odokotela. Ngokwala kwadokotela umshayi wezitha inyanga noma umuthi noma impande iyahanjelwa. Okay. Andikho-ke lapha angisekuthinini. Ngibuye ngoyushoni manje onzima kakhulu. Kodwa ngisithi abantu abaphila, abantu mababheke phezulu, abantu ayiguquki impilo zabo usuku nosuku. Kodwa impilo iguqulwa nguwe, hhayi ngudokotela. Wena uya kudokotela ngoba usithi ubika ihlaba noma ubika ingalo noma ubika inhloko noma ubika imehlo. Udokotela nabe seyabona ukuthi yini ekufanele njengoba wena ubika ihlaba noma ubika indlebe ebuhlungu. Kodwa ngeke udokotela akahambele akuyele kwindawo kuyo nguwe osukumayo uye kudokotela ngenxa yendlebe yakho ebuhlungu. Okay. Manje ngikhupha uhlelo noma indlela yokuthi njalo ngolwesithathu nginamabhafu, special buff engizoba nazo. Njalo ngolwesithathu ne-special buff engizoba nazo. Dokotela lithini leli bhafu? Leli bhafu lokuqala, libhafu lokukhuphula inhlanhla noma lokuguqula impilo yomuntu. Ngani ngoba ngibonile ukuthi okay, abantu bathi yadokotela thina asifikeleli kwizigubhu, asifikeleli kumaphondo, asifikeleli kwinews, asifikeleli komantindana, asifikeleli kubafana abafushane. Yoguqula impilo zabantu. Ngase ngithi mina okay, leli libhafu lesiwasho lenhlanhla. Wena ungasayiboni inhlanhla, wena ungasahlala imali esandleni sakho, wena ungasafumani ngisho ipromotion omsebenzini kodwa abanye abantu bayefumana. Ngisho kuma short list wena uyafaka kuma short list kodwa abanye abafana. Abanye bayalaliswa emsebenzini kodwa abanye abalaliswa. Ngibiza abantu abanjalo kuweli bhafu lenhlanhla. Lobe lingolwesithathu. Ngobe ngidrophe kakhulu. Ngisenzela abantu ukuthi isiwasho akwazi umuntu ukuphakama ngaso isiwasho afikelele kwezi zinto athi yena amandla azo akafikeleli kuzo. Okay. Bhafu lesibini lobe lingolwesihlanu. Njalo ngolwesihlanu. Ngilekelela abantu. Njalo ngolwesihlanu lobe libhafu lemilingo. Yini ibhafu lemilingo? Ibhafu lemilingo libhafu lokulwa nezitha. Ibhafu wena ungasalala ebusuku, wena uphuthelwayo, wena ulandelwa zizilwane. Wena ufanjwa zinakmani uphupha usidla. Wena ushuthwa inhloko for since and then hlushwa inhloko. Inhloko hayi ayipheli, uyakwagqira hayi inhloko ayipheli. Faka intambo inhloko ayipheli. Woza ngolwesihlanu. Mina ngiqede ngumshayi wabashayi, umshayi wezitha mina, inkunzi. Ngilekelela abantu ngalendlela. Ngilekelela abantu ngawo wonke amandla enginawo emhlabeni. Sizwe sakithi phakama nonke. Nayi inkunzi ikhulumile. Ishilo ithi hambile amazwe. Ishilo ithi bike yokhangela impande. Ibuyile manje. Ithi uzani nizobona umhlobo. Lalela-ke masengivalilisa. Mawusogqethile kulibhafu lemilingo, wabona umahluko, wanawo amandla nalo uphondo. Yendoda
indoda engena phondo asindoda leyo. Ngiyaxolisa ukukhuluma njalo. Indoda engena phondo asindoda leyo mani. Thatha uphondo mani ube indoda. Thatha isigubhu ube indoda. Thwala mani ube indoda. Ngiyaxolisa ukuthi efoni, ngiyaxolisa ungathi ngidelele. Kodwa nayo angikakhulumi ngayo, ngisezokhuluma ngalelo. Uyayibona le qhaga? Uyayibona le qhaga? Naye iyakhiwa. Ngiyeza lapho kodwa ngithi mina hlala kule page, hlala kule Dokotela Mshawezitha TV. Nayi le namba ungahlukani nayo 067 9469 570. Ngiyaphinda futhi ngithi mina uzoyibona nase streaming 067 9469 570. Yise nguyeke lo dokotela ngithi mina sizwe sakhe ngiyanithanda nibalulekile nonke emhlabeni, sizwe sikaNkulunkulu, sizwe samandla. Ngithi mina nalithemba lisekhona, fikani ngobuningi beni. Siyabonga.